Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ye-radio Inkeza. Lami igama ngumfeza ngintuthu ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinda ngicela show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu, lokhu siqhubeke njalo no-double thinta inyanga komhlaba lengane ubaba uProfessor uGodo Lalamankankane insizwa ke lawana kade itshalwe izolo kade ifihla izolo endaweni nasephelandaba ke lapha nala kade kugcwele khona abantu abaningi kakhulu engane zakwethu lengithe mangidlula impela ngazibonela impela ke ukuthi bekugcwele kakhulu ngohlobo olumangazayo ngane zakwethu. Kuzokhumbula ukuthi insizwa ishone kabuhlungu ukudutshulwa ngoyaba lwenhlamvu, kodwa ke kunama clip esilokhu siwathole njalo lapha ke mangabe silandela u-double thinta yena ukuthi ke kunenye iclip evela la wena interview ku-Ayanda Msweli TV nobaba u-Ayanda Msweli ukuthi yena umuntu ozombulala ngisho ngafa nje manje, kodwa ke make kwaba nebhadi ukuthi ambone awu uzomlandela ke lapha ke noma ke uzolala naye embhedeni engane zakho. Angizukwanda kakhulu ngizokudedela video, ngifuna ke wena uhlaziye ukuthi kuthini okwakuphawula ngayo le video. Uthi ke ubaba uGodo wathi noma wathi ubaba uGodo lapha umuntu mangabe ezomdubula noma ngabe uyambulala, kodwa ke mangabe lala uzolala naye embhedeni. Angazi noma bechaza khona ukuthi ke naye uzomlandela okanye mhlawumbe uzoba namaphupho amabi njalo ukuthi mhlawumbe ngabelele lokabona ubaba uGodo, kodwa ngazi mhlawumbe uhlaziye lapha ekhaya ukutshela ukuthi nalithini okwakuphawula ngalolu daba. Ngaza ukuthi nansi ivideo ngalonganda kakhulu, sihlangane emficinelo le video ungitshela wakho umbono mayelana nalolu daba. Mina ngila sibone ngaza ukuthi ngiphuma njena, kodwa ngithembisa unyaboya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Ukwazi ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona. Mina njengami nje ngisho ungangibulala manje ungibulala mangike ngaphenduka ngakubuka ngizolala nawe embhedeni. Umuntu mehamba emhlabeni sokuhamba ngoba uNkulunkulu usefike la zomthatha ngoba nami ngizohamba emhlabeni. Yes. Kodwa injongo mina angilwi nomuntu angalwanga nami. Ngilwa nomuntu olwe nami. Ngibhekana nomuntu obhekane nami. Umuntu ongabhekana nami umuntu nje ngiright, anginankinga nawe.